Wemfana. Uqawuthi wenzani lapha umthetho wakho? Awu. Yazi ngivele ngabona ukuthi igceke lakho liyamdinga umuntu ozoliklina. Wasubona ukuthi lowo muntu wena. Phela mina o cheap la indaweni engikwazi ukuthi igceke lakho ngikwenzele mahala. Ngoba wena unamba bani? Awu yazi wavele wakhuluma ngenamba wangithoza. Lalela mina ngisho ungazenza msulwa kanjani uhamba uzophuma le esiphiwe. Anginandaba into engifuna wena imali yami sezwa? Hawu. Kodwa uNkulunkulu wathi asoxolo nje. Lalela mina ngenza umsebenzi obumnyama. And iBhayibheli lawo mavesi abonakala ebusuku sezwa? Hawu. Ngana mama manje uzobulala umngane wakho yini pho? Mama Meshana. Ucotha umngane wami wena? Anginamngani mina. Ngabaqotha bonke. Lalela mnganami ngiyacela ungangibulali mina. Yazi mina ngineqhinga. Kunomjida wami osebenza emabhange engimazi. Uyakwazi ukwenzela lezinto zabo maloni. Ngingakwazi ukuthi ngikhulumele naye. Ngithole noma 200k. Lalela ke mfana wami. Manje usalindele akusheshwe. Manje mnganami inkinga kuzomela sibe no 5k esizokwazi ukuthi simgwazele ngawo. Baby, ngicela uphathini kamngani wami. Hayi, awuyi lapho. Hawu, yini manje baby? Mina ngiyayakhe. Baby, ngithe mina awuyi lapho. Okanye-ke ngizovele ngulande ngempama nje lapho. Baby, unayo imoto? Cha, anginayo. Isithuthuthu or bicycle? Ha. Kungani lokhu ngibuza zonke lezi zinto ngoba uyazi ukuthi into engingenazo? Kodwa uma uhaya lapho nje ngiyakuthembisa impela zokulanda ngenduku. Hayi kulungile-ke. Ungilande ngayo lo mpama yakho ngoba iyona unayo. Uvele la endlini imini isigqila sakhona. Ha. Kahle phela manje. Kahle sithando sami. Ungaba usuyibeka ngaleyo ndlela. Uyazi ngikuthanda kanjani. Hey. Mina ngikwazi unjalo. Hayi lesilwane oyisona. Yazi kodwa. Isangithula kwamanxeba le ndaba kaJojo ukuthi wachithisha lozami. Awubheki. Hayi lento yazi. Ngicela nje uhambe usebenze. Mina ngizofika ngakashaya inona yini. Mama man. We mphathwa wamandla onke. Awusho mama manje umba umuthi wokubulala mina yini lana. Awuthule. Hawu ngiyacela mfethu ungangibulali mina. Webhuti. Awuthule. Athi yabo ukuthi ngibhizi la. Hawu manje nawe bhuti phela ngiyacela yekela manje lento oyenzayo. Yazi wempana wami. Usuku lwami belumatasa kakhulu namhlanje. Ngixakekile nje ngempumelelo abafana. Abafana baphumelele left and right. Buka nje uSmamane baphumelele ngikhona. Ngithule nje. Yazi mnganami that's true. Yabo wena vele uthakathe bona ke uyeke mina. Exactly lento engiyenza manje. Kodwa muzo lokuqhubeka ungidina wena. Ngizokuphendula yonke lento engiyenza la. Ngigadle wena kwislim. Hawu mnganami ngiyacela bantu gadla bona mfethu uyeke mina. Hawu. Yes. Hawu. Oh, nansi le mali. Hawu.
Wemngani nami ngoba phela ngithi sihlezi siza la sihamba lana wena kanti ufihlile imali la. Lalela-ke mfana wami. Nansi imali. Mi hamba kuyogwaza. Manje awusho ucabanga uneshow ukuthi le nto yakho izosipana. Hey, lalela Nkabe yami akumabhadi la kimi. Phela ngibanga izidalo Nkabe yami amabhadi angilanda okwengilandele ey'njalo. Manje awusho ucabanga nje izosebenza yonke-ke nje lento ezizama ukuyenza lana noma nje sizovele nje sidliwe. Lalela wena. Yabona ubantu wami uqeda ngo-7 million. Wayibhejelwe yimina. Hayi bo. Ngiyakutshela wena akugcinanga futhi lapho. Umngani wami uqeda kusi golf 7 emanzi ethe wezwa wayibhejelwe yimina na. Hayi bo. Ngampela yini u12 yini kulindwe unyuyi azivele sibheje manje. Sihlale manje. Lalela-ke. Asivele siyenze lento. Lo 5K lo. Hayi, ungabusawuzwela impela uvela ufake konke ngoba sowudablisha within a minute wezwa. Awu hayi. Hayi ngisale senguvulela nefoni yami la. Uzokwazi ukuthi uyicofele wena la. Bona uzwele. Lalela ngizobe sengilishi. Afaka lapho sibone phela. Zozwa kumshubo wena. Lalela uma like landiza lafika ku2 phume. Alright. Hayi usho ukuthi ngizobe sengilishi nje. Hawu ngiyakutshela 2. Hayi nali. Umshubo. Nali. Ha. I don't want peace. How? I want problems always. Foni yami. Hawu lo mfazi uzongibulala lo mfazi. Uzotrenda ngani ngo TikTok ngawo. Foni Ngingachaza. Ayikho into ozoyichaza. Into ozoyichaza imali yami. Manje inkinga imali ayikho. Kwaqale kwaba imali yami yelotho. Usubhubhudla-ke manje ama-savings ami. Mfana wami namhlanje ngizokubhubhudla. Usizo lokuqala uliphuthuma uzothola komakhelwane. Wangena ngecapha manje yini? Sara. Hayibo. Kwenzakalani la? Wena. Yazi wena, wena athi akubona ukuthi ngiphuza inyongo.
Hayi bebe akusele nje ukucabanga. Ayikho leyo nto bebe. Ngeke ukamshaya akusele nje ucabangayo. Oh bebe please. Where was the